We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngamithiswa umfowabo kamnyeni wami. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngahlangana nomyeni wami ngino-25 weminyaka, yena eno-55 weminyaka. Siqala ukujola kwakuhamba kahle konke othandweni lwethu. Nasekhaya mhlazane ngiyobabonisa yena, abazange babe nenkinga kangako yokuthi mudala kakhulu kunami. Bathi nje uma mina ngijabulile bona bayamamukela. Nakubo futhi ngokunjalo bangamukela ngezandla ezimhlophe. Wangilobola-ke umyeni wami sashada umshado wesiZulu. Konke lokho kwenzeka esikhaleni esingango-1 year 6 months. Umyeni wami wayezalwa nezingane zakubo ezimbili ezincane kunaye. Kwakuba nguye omdala, bese kuza usisi wakhe, bese kugcina ubhuti wakhe. Usisi wakhe wayeganile ehlala emzini wakhe, bese kuthi ubhuti wakhe yena ehlala eGoli, eza emakhaya ngokuzovakasha. Mina-ke nomyeni wami sasihlala edolobheni lasendaweni, bese kuthi ekhaya kubo kwakuhlala umamezala nabazukulu. Ubabezala ngafika sekandlula vele emhlabeni. Ubhuti lohlala eGoli ubethi njalo uma efikile ekhaya kubo ubengabuyeli emumva eGoli engakandlulanga la sihlala khona ezosibona. Ubeke efike alale usuku olulodwa noma ezimbili bese eyahamba. Kuthe lapho umyeni wami ehlanganisa khona u-60 weminyaka, waqalwa ukugula waphathwa ushukela. Sazama ukuhamba odokotela nabantu besintu kodwa lutho ukusizakala. Wagcina esephila ngomjovo-ke umyeni wami. Kwahamba kwaze kwagcina lapho induku yomyeni wami engasavuki sidalo. Ngaqala-ke nami ngabulawa yindlala, ngaze ngazisola ukuthi bengiganelani ikhehla. Kuthe ngelinye ilanga wafika umfowabo ezovakasha vele njengenjwayelo. Wangithola ngingedwa endlini umfowabo esaphumile. Ngamthelela ujuice ngafaka etreyini ngamhambisela. Ngathi ngiyamnika kwavele kwathintana izandla. Kwavele kwaba khona inhlasi kwabangathi sishokhwa ugesi. Kwavele kwahlangana amehlo, ngabona ubhuti engibuka ngenye indlela ehehayo. Cha kona wayemuhle shem ubhuti, angifuni ukuqamba amanga. Ngavele ngashalaza ngasuka ngokukhulu ukushesha. Ngathi ngiyovula umnyango kwavele kwawa ukhiye. Ngawucosha lapho anginakile ukuthi ngigobele ngakuye ubhuti. Mangithi ngiyaphenduka ngithola ungibheke lapho ngigqoke iphinifa. Ngaphuma-ke ngayozivalela ekamelweni. Wabuya umyeni wami bahlala-ke nomfowabo. Ngalelo langa akalalanga wahamba. Sahamba-ke isikhathi kwaze kwashaya uDisemba. Vele-ke bekuyinjwayelo ukuthi ngamaholidi angoDisemba sonke siwachithela ekhaya elikhulu. Ubhuti-ke naye wayekhona. Into engayinaka ngaye ukuthi ngathi unesikhwele uma engibona nginomyeni wami. Bekuthi njalo uma esibona sihleli sobabili sinomyeni wami naye afune ukuhlala nathi. Kwathi ngeyi-24 kwaba khona izintonyana engifuna ukuyozilanda kwami.
engizozidinga ngakusasa ngoba sasizoba nebrayi kubungazwa usuku lokuzalwa likamamezala wami. Umyeni wami-ke wayengekho esemsebenzini, wathi angicele ubhuti angiphelezele. Nangempela-ke sahamba nobhuti. La ndleleni sihamba sixoxa nje ngezinto ezijwayelekile. Sathi uma sesizofika, ngathi ngibheka ubhuti amehlo ami avele ayohlala ngaphambili ebhlukweni likabhuti, ngabona liqumbile. Wavele waba namahloni naye wabeka isandla. Kwathuleka emotweni kanti vele sesizofika. Wamisa imoto-ke ngaphandle kwesango, ngambona eqhaqhazela. Wakhuluma-ke washo ukuthi yena uyangithanda, kudala ezama ukulwisana lemizwa yakhe, kodwa uyehluleka. Ngathi hayibo bhuti, ngoba uyazi nje ukuthi ngishade nobhuti wakho, phela kumina ufana nobafo. Ngabe ngiphuma emotweni, lapho ingqondo nenhliziyo ziyaphikisana. Ngiyovula umnyango endlini nje kuduma ikhanda, nami ngizizwa ngimthanda ubhuti. Ngathi nje ngisabhizi ekhabetheni ngikhipha izinto, ngezwa ubhuti engibamba la ngemuva. Ngezwa umzimba ushisa wonke, ngathi ngishokhwe ugesi njengaleliya langa. Ngaphendukela phezu kwakhe wavele wangiqabula. Kusukela lapho-ke ingqondo yavele yalahleka. Into engayenziwa ubhuti ngaloluya suku nami angiyazi. Kwakungathi ngisezulwini elincane, phela kade ngayigcina inkonzo. Saqeda-ke sinobhuti sangena eshaweni sageza, saziphinda futhi nalapho eshaweni. Saqeda sathatha izinto ebesizozilanda sahamba. Lapho sesibuyela emuva, ngase ngithulile ngingasakhulumi phela ingqondo seyibuyile sengiyazisola. Ubhuti-ke yena wayejabule efa, ekhululekile nje impela. Esho nokusho ukuthi lena kuzoba yimfihlo yethu sobabili. Safika-ke ekhaya, yazi indlela engangizizwa ngayo, kwakungathi wonke umuntu uyangibona ukuthi bengenzani, lapho kuyaphithizela. Kwasa-ke ngakusasa kwaba mnandi nje impela, wonke umuntu ejabulile. Mina ngangilokhu ngingakhululekile kahle. Waze wangibuza umyeni wami ukuthi ngikahle yini. Ngavuma kanti lutho uNembeza uyangidla. Ubhuti nje mayeke wandlula eduze kwami, ngangivele ngishaywe olukhulu uvalo oluhamba nentokomalo ngaphakathi. Angazi ngingayichaza ngiyithini leyanto. Zahamba-ke izinsuku aphela amaholidi, wonke umuntu wabuyela la kahlala khona. Kwandlula cishe izinyanga ezimbili, lutho ukuya ezinsukwini zami. Ngakhumbula ukuthi phela mina nomyeni wami kade sagcina ukuthintana, angithi phela alisavuki. Kwavele kwangicacela-ke ukuthi ngikhulelwe ingane kabhuti. Saqala-ke sangibamba istress, lapho vele sinobhuti siyakhuluma, uyafona uma umyeni wami esemsebenzini. Bese kungathi siyajola vele, nami sengizizwa ngathi ngiyamthanda ubhuti. Hayi-ke ngagcina ngimtshela-ke ubhuti ukuthi ngeqiwe izinsuku, futhi angizizwa kahle. Wavele wathi khululeka, sizokhuluma mase sibonana, wabe evala ucingo. Ngathwala izandla ekhanda ngithuswa yindlela alivale ngalo ucingo. Nalokukhuluma akushoyo
Ngangithi usho into yakudala kabi. Angizange ngibuthi quthu ubuthongo, ngicabanga ukuthi ngizosithini lesisu. Ngapha vele anginangane nomyeni wami. Ngakusasa ekuseni sabona imoto kabhuti ipaka esangweni. Wawubona nje ukuthi ukusa kwaziwe nguye. Wangena-ke endlini ubhuti wabingelela. Wambuza umyeni wami ukuthi ubekwa yini lana ekuseni kangaka. Wavele waphendula wathi kunento ekumele ayilungise. Wathi nje angakaqedi ukuchaza, ngezwa kubanda amathumbu, ngabona ukuthi ngigaxele la. Wachubeka wachaza, waqamba amanga ukuthi kunomhlangano ekumele aye kuwo khona ngala. Manje undlulela kithi ukuzosazisa ukuthi uzolala lana namuhla. Kwavele kwathi dwe kancane. Lapho uyazi vele ukuthi ngalosuku umyeni wami ungena i-night shift emsebenzini. Wahlala kancane-ke wabese ehamba ethi uya kulomhlangano wakhe. Wabuya vele umyeni wami sekazohamba naye. Umyeni wami wayekhululekile ukusishiya sobabili kusukela kudala. Angazi noma bekathemba mina noma bekathemba ubhuti wakhe. Sasala saxoxa-ke, wangibuza ukuthi ngizizwa kanjani. Ngavele ngakhala, wangiduduza ukuthi angikhululeke uzozama ukuyilungisa lento. Asiqale sicheke ukuthi ngikhulelwe ngempela yini. Ngamtshela-ke ukuthi ngizohamba ngedwa. Ngizothi kumyeni wami ngiyothenga nje izinto ezincane edolobheni. Wangisendela imali-ke. Ngahamba ngayolala, naye wayolala vele ekamelweni lezivakashi. Ngakusasa-ke ngavuka ngatshela umyeni wami ukuthi ngifuna ukuya ezitolo, naye wangisendela imali. Nangempela-ke ngalungisa ngashona khona. Ngafika kwa-doctor ngamchazela ukuthi ngizochecka. Ngalala-ke u-doctor wenza izinto zakhe wangigcobisa lento ebandayo wangiskena. Wangitshela-ke u-doctor ukuthi ngikhulelwe ama-twins, ngina 10 weeks. Ngangingazi nokuthi ngijabule noma ngithini. Phela ubhuti akanayo ingane, kuzoba izingane zethu zokuqala lezi sobabili. Umyeni wami yena wayena 3 komama abahlukene engamthola nazo. Sasiplanile-ke sinobhuti ukuthi ngizothi mangiqeda kwa-doctor ngiye ezitolo ebese ngiyamtshela. Yena uzovalelisa kumyeni wami athi sekabuyela eGoli bese sihlangana edolobheni. Nangempela-ke ngenza njalo, sahlangana ngamtshela. Wajabula into ongakaze wayibona. Kwakungathi ingane encane iphiwa uswidi. Wathi kuzomela ngimshiye-ke ubhuti wakhe ngizohlala naye eGoli. Yena angeke akwazi ukubuka izingane zakhe zikhuliswa ubhuti wakhe. Yazi mina kwakuduma ikhanda nje, ngangingazi nokuthi ngizoyithini le. Ngathi akangiphe kancane isikhathi ngike ngithi ukuyocabanga kahle ngesinqumo sami. Sahlukana-ke ngahamba ngaya endlini, naye walibangisa eGoli. Zaqhubeka izinsuku, ubhuti waqala manje waba nesikhwele, sekafona njalo abuza ukuthi zinjani izingane zakhe. Ngathi ngisabheke lokho, wathi nje yena akasakhoni ukulinda, ufuna simtshele iqiniso ubhuti wakhe. Asho kona ukuthi phela isisu sesizobonakala. Ngazama-ke ngamncenga ukuthi akangiphe isikhathi kancane.
Kuwo nje lawo malanga umyeni wami wavele wamqindezela kakhulu ushukela wamlalisa phansi. Wayengasakwazi kwenza lutho. Lapho istress singenzani, ngapha sengiyagulelwa manje. Kuthe kusenjalo, ngezwa umyeni wami ekhuluma nocingo, ifone iku-loudspeaker. Ngezwa ukuthi lo muntu akhuluma naye ubhuti wakhe. Ngezwa nje umuntu sekathi, "Bafo, ngiyaxolisa kakhulu, ngenze iphutha elikhulu. Sengimithise unkosikazi wakho futhi ngiyamthanda." Ngezwa kuncinza obhozo kwashwaqa izinwele. Ngezwa nalezi ngane zidlala ngamawala esiswini. Wathi umyeni wami, "Hayibo bhuti, ungikhaphele. Ungayenza kanjani into enjena?" Ngezwa umyeni wami ekhala ememeza. Ngangena ngigijima, wathi uzama ukungibuza, wavele wakhiceka. Washwabana uhlangothi same time. Lapho sekalivalile ucingo lo. Ngaphuma ngamemeza omakhelwane. Wafika oyedwa wangena. Wathi embheka wathola ukuthi akasekho. Ngakhala ngihayiza ngizisola ukuthi ngaze ngambulala umyeni wami. Kwenziwa-ke amalungiselelo okufihlwa kwakhe. Lapho vele ngangihleli emakhandleleni, ngivalwe ngengubo, akekho owayengisola ukuthi ngikhulelwe. Kwandlula inyanga eshonile umyeni wami, isisu kwavele kwabangathi siyangihlolela, safutheka ibhadi. Wonke umuntu egcekeni wayemangele. Ngaqala ngahletshwa phela, amanye amalunga omndeni wayesazi isimo sikamyeni wami soshukela. Ubhuti-ke eGoli naye wayengazibekile phansi, efona njalo ethumela nemali. Kwathi kusenjalo, ngezwa kuthiwa kuzoba ne-family meeting. Kwacelwa nabasekhaya. Nobhuti-ke naye wafika. Sonke lesikhathi ngizitshela ukuthi imithingi ibizwe ngumamezala, kanti lutho ubhuti obize imithingi, mina akangitsheli lutho. Angithi vele bese sixabana, sibanga ukuthi mina ngifuna izingane lezi kube ngathi ezakamyeni wami. Yena uzozikhulisa kube ngathi ukhulisela ubhuti wakhe ongasekho emhlabeni. Vela angithi zizophuma zifana nabo ngoba ezakhona la ekhaya. Safika-ke isikhathi semithingi nabasekhaya bekhona. Wavele wayibeka-ke indaba ubhuti. Washo ukuthi uyaxolisa kepha angeke esakwazi ukuphila nalemfihlo. Kwenzeka iphutha wangena esibayeni sikamfowabo. Bahlahla amehlo bonke endlini. Washo ukuthi yena uyangithanda, ufuna ukungingena ngokusemthethweni. Ikakhulukazi ngoba ngizethwele ama-twins akhe. Washo ukuthi ngoba wonke umuntu azi ukuthi akanangane, futhi kade ezama kodwa lutho ukuyithola. Lokhu-ke yena ukubona njengesibusiso sakhe esivela kuNkulunkulu, akakuboni njengehlazo. Bangithethisa-ke abantu basekhaya, ngabathe ngiyachaza ukuthi kwenzeka kanye, kwaba yiphutha. Nomamezala naye wangithuka washiya alikhohliwe. Ngaxoshwa kanjalo-ke emzini, kwathiwa ngizodunga umuzi. Wathi nje umamezala ucela ngimhambele nasemzini womntanakhe. Ngahamba-ke ngabuyela ekhaya ngiphusha isisu esingakanani.
Akuphelanga nesonto wafika ubhuti ezongilanda. Wathi ufuna ngisondele eduze kwakhe azokhona ukusinakekela kahle. Ngahamba-ke ngayohlala eGoli nobhuti. Wangiphatha kahle impela kwaze kwafika isikhathi sokuyoteta. Ngawathola kahle ama-twins ami akubanga nama-complications. Kuthe nje lapho ama-twins sewano-4 months, ubhuti wathumela incwadi yamalobolo ekhaya bayinqaba. Ngikhuluma nje imindeni yethu sobabili isidubile. Umamezala uthi sabulala ingane yakhe. Sahamba-ke sayosayina nesithandwa sami, saziqhubekela nempilo. Ama-twins ano-3 years kulonyaka. Nami sengiyasebenza, impilo nje isihambela kahle eGoli. Iphutha lami ukuthi ngivume ukugana ikhehla. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.